Kusayimina bafethu uMagate, kusayimina uMagate. Uyabona angithi kanjena ngoba siyafundisana lana ngokuthi khona uzothi noma ikuphi la uhamba khona uthi mawuhlangana nomuntu it's either uyamjaja ngokungibuka noma uyangibuza. Mina ngithanda ukuthi akunandaba ukuthi ngisuke ngikuphi noma inini. If mase uhlangane nami uhlale phansi uyongibuza, awungitshele nge-wheelchair. Awungitshele nje ukuthi awungitshele nge-wheelchair, awungitshele ngomehluko. Yabo. Ngiyokutshela ukuthi i-wheelchair if mangabe uzoba wheelchair ngokuzalwa uzalwe uhleli uzalwe uphoqeleke ukuthi fanele usebenzise i-wheelchair ngoba khona ozalwa nama challenges ukuthi fanele ahlale wheelchair bese kuba khona ozalwa normal agcine esehlela wheelchair njengathi ngezimo ezithile. Uyahlala wheelchair ngezimo ezikuphoqayo ukuthi uhlale wheelchair. Ngizokhuluma ngesimo esifana nesami kakhulu. Umuntu oyi-quadriplegia nomuntu oyi-paraplegia. Umuntu oyi-paraplegia parallel izinto eziwu-2 usuke elimele inyawo uthothi izandla zasebenza. Umuntu oyi-quadriplegia usuke elimele emqaleni la emahlombe kuya ekhanda kuyaphila, la emahlombe kuya enzansi enyaweni akuphili. That's a quadriplegia. Izandla ayisebenzi, inyawo ayisebenzi. Yabo, njengami. Yabo izandla zami uyibuka nje zinje. Mina ke zami ke isikhathi esiningi umuntu ukayitshezi ziyasebenza yabo. Kanti ayisebenzi. Ngani? Ngathi ngisanda kulimala alo ngi-exercise mangitshela i-rehab ukuthi exercise kanje exercise. So abanye ziyafinqana kakhulu zithi uma kubandako ziyafinqana zithi zivale nje. Uma ngabe mhlawumbe kanjani yabo ziba indlela eziningi depende nokuthi ke we complete noma we incomplete. Incomplete umuntu olimalile kodwa yabona i-spinal cord yabo mina i-spinal cord kumina sagxobeka sathinteka savuvukala kwabe sekuphelile. Omunye siyasikeka bese bayi-complete. Incomplete kusengenzeka ukuthi kusanga-recover kanti o-complete njengoba igama lisho ukuthi complete seqediwe ngeke kusalunga nje at all. Kodwa kuyafunakala ukuthi noma kuthiwa uyi-complete exercise ukuze ama-muscle lawo emzimbeni angakwazi ukuthi azama ukuthi azakhe ukuze ukwazi ukubhalansa ukuze ukwazi ukwenza ezinye zezinto okunokuthi umedana ukuthi vese sengiyi-complete sengiyayiyekelela. Uma ngabe u-incomplete yila kufanele ukuthi uyiphoqe ukuthi wenzisise even uyi-quadriplegia wenzisise ngoba kungenzeka ube almost njengami kube ngathi uyakwazi ukwenza izinto kanti awukwazi. Ngani? Impilo yakho uyayiphoqa. Yabo, kanti uma ngabe uzoyiyekelela uzoba senkingeni. Ngobani? Uzogcina usuphoqela fanele ufunzwe mawudla, fanele usebenzise izinto ezikuphoqayo ukuthi manje ngenxa yesimo yisona awukwazi ukwenza ukuthi. Yabo, fanele ugcine usuhlala nabantu emini mawuhleli fanele ugadwe. Ugcina usunama caregiver. Ngobani? Izinto eziningi awukwazi ukuzenzela. Yabo, uthothi umuntu uzohlala endlini uncamela ukuhlala kuwumnuku ngoba nakho ethi ngeze ngenze lutho ngoba nakho ngidisable. No. Iba disable ukube semqondweni kodwa wena try ukwenza yonke indlela njengomuntu onomali. If ungazi bamba uyeke ongakubamba.
injalo bafethu. Asixoxeni, sikhomenteni, sikhomente, silike, sibone ukuthi iyiphi esingayenza iphumelele. Asiqhubekeni sifundisaneni bafethu.